sanibona we guys, another day, another story. Ngithi mina we guys ke ngikuphike uGeli uyabhala ke uthi yo welungi ngake ngagilwa umngani. Uthi yabona nje mina into ekuthiwa umngani angisakholelwa kuyo emva kwalesigameke sanehlela. Ngithi ayibo kwezakalani weGeli. Uthi uGeli ngiyabona lento ukuthi mhlambe nizosuka emakhaya nizofunda mhlambe la eThekwini for instance yabo. Manifunda eThekwini beningajwayelene vele emakhaya senijwayezwaniswa ukuthi yabo seniyabonana la endaweni engaphandle. So uthi ke sigcina sizwana ke nalokho but it's not like we were besties but sazwana ngendlela ukuthi masihamba semakhaya siyamsana masibuye emakhaya siyabuyisana. Uthi hayi ke uGeli once linyana day sihambe ke. Uthi mesihamba sisuka la emakhaya usisuka la semakhaya yabo lento ukuthi makuvalwa ikole mhlawumbe niphuma late nani. Uthi ke shuthi ke I mean niphuma early but ngikusuke kumele mhlawumbe nithuthe impahla manihlale resi niyoyibeka somewhere organize indlela zokuyibeka. So uthi sabambezeleka saze saphuma late. Sasihamba late kuye emakhaya. Uthi mesihamba masisi siyafika ngale akithi yabo lese mhlawumbe noma ngihlala empangeni fike ngibele la ngempangeni. Mangifika empangeni ngiphinde ngibele mhlawumbe sengiyikhaya enseleni. So naye uthi wayezogibela ke isuke la eThekwini ngakuba phinde befika ngakuba phinde begibele. Uthi basisi siyafika awasekho ama taxi. Uthi yo angina connection. Uthi ubone mongazi umuntu ngampela ayekho umuntu ongambiza ukuthi akwenzele ifavor. Because uthi nje ngangina boyfriend ngaleso sikhathi angina favor nje anginabhuti ongangisiza mhlawumbe ezongilanda nemoto ubaba wami akana moto umama ana moto. Uthi nje ukubone uwazi kahle ukuthi uhopeless awunayo enye plan. Uthi noGeli siyafana suka emakhaya avodwa vele afana nakuba kuna plan akunamuntu akunalutho. Uthi yabona into ukuthi usabesho ukufona kini ukuthi hayibo sengihlwelwe la because vele bazokusiza ngani. Hayi uthi kwamala ngebe benasho uqasha imitha tax asinayo imali yokuqasha imitha tax. Uthi yo hayi elentuze kuGeli usuGeli vedanesi usingenza iplan how uthi okay uGeli ukuthi umdala kancane kunami yabo kancane nje but sicishe same age group. Uthi hayi athi uGeli usingenza iplan ngithi okay uthi hayi ngilindeke uthi hawo athi ayikhuleka khona umngane amade ngikhuluma naye uzosilanda. Uthi manje umngane wakhe am expecting ukuthi yabo kuzofika umngane wentombazane. Uthi hayi uGeli kuvedane kufika umngane womfana. Uthi athi lo mfana ehene ke egayizini ke ngizonilanda but ke ithe phithi ukuthi ngeke ngikwazi ukunisa emakini. Ngizohamba niyolala endlini yami mina ngizolala kamngane wami. Uthi uGeli hayi ngisathi uswelokho uthi hawu okay. Uthi kodwa futhi hayi ngibuye ngithi okay it's fine as long as ngizoba nendawo yokulala. Uthi hayi sambeke obvious umfana ngoba ezothosta phela kumele siqalise endlini yakhe asikhombisa ukuthi mhlawumbe izinto zokugeza zila izinto zayo nsani zila yabo. Uthi okay fine. Uthi hayi bakusale ntuzwa kanjalo bevele bexabana akazi baba ngani uGeli noBoy. Uthi bexabane kushunquthulu kubangwe yabo lento ukuthi manje kuyaxatshana. Uthi vela athi mfana uthi lapho sekuyiphani nobusuku ekhaya sengifonile ke ngabatshela hey guys bese ngihleliwe lapha athi khona ingane umngane wami sizosiza yabo. Uthi kodwa bengingakaza leso sikhathi uthi umfana uzosisiza. Hayi uthi ke ngifone ngisho ukuthi ngizolala kubo kwale umngane wami yabo. Uthi hayi umfana bexabana into bazavela ethi nje fuse kanti futhi kuphumana endlini yami. Uthi lapho kusebusuku phakathi kwamabili ngiyeza manje no part 2. Ngiyabonga kakhulu ngiyabonga. Okay uthi ke uGeli mind you sisendaweni esingayazi asiyazi le ndawo sobabili nalo Geli lo esixoshwa naye. Mhlawumbe ke efike ke nezovasha but naye wazi ngicathi indlu yamuntu wakhe kuphela otherwise akazi lutho. Sekuyisebusuku kakhulu ngisho kunalokho ebekuyikhona ngathi sistakhile lapha ya. Uthi hayi kushubeke enisiphethe nemthwalo number 3 because bese emakhaya phela ngithi. Uthi yithi laba ke siphuma nemthwalo ke uthi ufana ukubaka sinake yeza yini sibeke ngithi mina mfethu ngizothena umngane wakho lo and nami sengiyacike ukuthi oqala uthe umngane wakho ukubhushile ukuthi umfana mhlawumbe bekhona enye iplan esizoyenza bese ngalala ngisho epolice station mhlawumbe lapha ngasekhaya lapha edrobheni because la awazi nokuthi police station kuphi la asazi lutho kuwest la indawo asiyazi nabantu mungazi indawo bakubona ukuthi nje umuhlanga nabantu abanebusuku mhlawumbe ngo10 ahambe egugusha nezikhwama obvious uzobona ukuthi labantu laba
banayivu nje futhi ba-desperate ungabenza noma yini. Uthi hhayi sihambe, uthi kushuthi-ke asesihamba ugeli evela amathina ngeke nawe yasaba ukuqhubeka. Sekucwathile emgwaqweni uthi kuyasabeka. Uthi hayi ugeli alentuzeke-ke afonela umuntu wakhe amncenga axolise. Athi umuntu wakhe ngizonilalisa la on one condition. Uthi lapho umfaka ku-loudspeaker. Uthi mesethi lo yini condition. Athi zoswapha. Ngoba mina bengizoyolala mngani wami sengizobuya ngizolala nawe la endlini. Mase umngani wakhe uyolala kamngani wami nomngani wami. Uthi ugirl mind you angiqomile nje noqoma akunayo ngisho nento ethi boyfriend. Angikaze nje ngilale nomfana embhedeni, akaze ngishare umbhede nomfana. Sekuthiwa ngizolala nomfana engingamazi mina. Uthi evumele phezulu baby girl athi okay akunankinga koze uzosilanda. Sesiyasaba futhi because uthi sasihambile kancane but still sahamba endlini singasazi. Uthi ethi ugeli akunankinga ke koze uzosilanda. Uthi hayibo ngisale ngishokekile ukuthi lo geli ungenzela inqumo manje sengithathele inqumo. Uthi hayi ngitshela ukuthi uma efika la lo mfana ngizomncenga ngeke ngize ngivume, ngeke naye avume nje nomngane wami ngeke avume kanjalo nje mhlawumbe uvunyiswa ukuthi yabo umfana ebuye ezezosilanda. Hayi uthi efika umfana nangempela athathe ikhwama kumuntu wakhe ethi ngidili. Hawu uthi athe yena ekushisa qasihambisa ugeli lapha emfaneni and then mase kuba wena-ke uyasehamba nawe sendlini. Uthi ugeli ngithi emfaneni kanjani manje? Uthatha umfana uyayifunda ulala noma uyifuni? Uthi ngithi ngiyayifuna esuzohamba uzolala kamngani wami at least ngiyakuzama ngendawo yokulala. Uzolala kamngani wami lo uzohamba ulala nami endlini ngeke mina intombi yami isifikile la ngingalali nayo. So wena uzoyolala kamngani wami mina ngizolala nomuntu wami endlini yami sokubona ekuseni. Uthi ngithi athi mfana ufuna ukulala ungasala phela la. Uthi akangcingi mfana akahlangani vele nami nomuntu wakhe. Uthi umuntu wakhe athi awuna choice vele uhambe kunokuthi ulale emgaqweni. Uthi yongibone lapho uthi hayi vele besingeyibona abangani. Uthi hayi efike cabanga umfana elethelwe ngetrain intombazane. Uthi efike mefika kuthiwe nje umfana athi kuthiwe bemtshela umfana ukuthi nangu-ke lo geli usho ukuthi bese bexoxile vele efonini. Uthi etshenwe kuthiwe nangu lo geli uzolala la mfethu ngicela ungisize uzola. Uthi la abahlala khona la bafana kuyindawo ecomplex yabona vele uqashe amaphara kudlala umsindo kuyimanje vele kuyisiphithiphithi nje. Uthi ehene bethi uzolala lana-ke. Uthi bengishiye nezikhwama zami ahambe nogeli. Uthi ngisho ngithi la ngishonela yezwa yini. Uthi lapho ngigqoka ijini neskipa nje esikhulu esibheki ngiyeza manje nolasiphathi. Uthi ugeli hayi mengifika. Uthi mengifika ngampela nangu umfana uthi vele emoyizeli nawe uyajabula ukuthi nakhe lethelwa ngetrain. Uthi hayi bengifika befike nangempela uthi ngiyakhala bafethu yezwa ngiyakhala ngize ngithi hawu. Uthi ngifike beshiya ikhwama besho bevalelise bethi sokubona ekuseni. Uthi hayibo ngisho ku-obvious nje ukuthi ngizogilwa phela la. Uthi umfana ahleke ngimi ngasebunyanga athi manje uzolala lapho yini. Uthi naye nje uyihlinasa umfana wakhona athi manje uzolala lapho. Uthi awungene uvala isicapha kuyaphisizela la ukuze singenelwe yigebengu. Uthi yo lungishaya uvalezwa. Uthi ngingene. Uthi nje ngivele ngicanga into enezinkulunkulu wami kodwa ungangishiya yini Jehova. Uthi hayi nangempela angene umfana. Uthi sengiyasaba-ke ngihlale kunesitulo umfana la ngihlale esitulweni. Uthi sizolala lapha esitulweni. Uthi akangincenga ngiyayitshena uthi awukahle ukuyihlanyisa uzogeba la embhedeni ngalokho uzenza ingane. Uthi yo ngisho uthi hawe Jesu zangikhalela. Uthi hayi ngibeka ikhwama ngigibele embhedeni yena ulela umbathile. Uthi ngigibele ngingambathi. Uthi sizolala ungambathile. Uthi aboshe yonke into engenza lokho engikhweshina. Ethi manje uzolala ungambathile. Uthi ngingene ngaphansi kwengubo. Uthi manje ucasuzolala noba ugqoka ijini. Uthi kithi ha cha ngiyalingwa-ke manje. Uthi sisi mawungayidinga indawo yokulala uzongiphumela la endlini. Uthi ugele yibo lungishaye-ke manje uvala ukuthi hayibo. Uthi ngikhumule. Uthi vele ngigqoke isikibha esibheki yabo. Uthi ngikhumule-ke ijini nkosi yami ngingene nephinti elentuzaneni embhedeni umfana. Uthi uyacabanga akaze ngishare umbhede nomuntu wesilisa. Akaze ngishare umbhede nomuntu wesilisa. And ngizoqala ukushare umbhede nestranger engingasazisho igama laso.
uthi akaze beze bebe ngisho nane-decency nje ukuthi-ke besho ukuthi usibanibani wakasibanibani lo, usibanibani wakasibanibani lo. Naye akaze cabange nanokuthi asho ukuthi hawu sisi mina ngusibanibani wena uba cha. Uthi nje bayibonela nje isidwedwe sethu bani. Uthi lento le angikaze ngixoxele umuntu, ngiyaqala namhlanje ukuyixoxa. Uthi ukugeli hayi nangempela-ke Nkosi yami-ke ngikhumule-ke ijini-ke. Uthi hey ugeli mfethu ngilale. Uthi mengilele yabo ngilale ngishiya ispace la between mina nomfana. Uthi buyafika kanibona ubuthongo ngoba bufikishi. Uthi nje abufiki inhlobonhlobo ubuthongo. Uthi hayi ngihlale ngilentuze ngilale-ke. Uthi bungafika ubuthongo uthi ngizofana nangu seyangithinta mangithi ngiyabhabhama. Yabo lo buthongo buthi ungathi kuyakubamba bungathi kuyakubamba. Uthi ngizwe nangu mfana useyangithinta mfana useserious uyangibhudabhudaza. Uthi yo lungishaya uvalo. Uthi yabo lolu uvalo lolu lusiheqe olufuna ukuphuma ngomlomo. Uthi yo ugeli ngisabe yezwa. Uthi asofana ufuna ukulala phandle uma ebona ukuthi ngiyasusa isandla yabo. Asifuna ukulala phandle. Uthi ngimncenge ngithi ngiyakucela mfethu. Ngiyacela akaze ngilale nomuntu wesilisa. Uthi ngikhale yezwa. Uthi ngimuncenge mfana nje ngizwa mshini engibhudabhudaze engibambe enzeni yabo nje. Uthi yo lungishaya uvalo yezwa. Uthi hayi engibaba mfana. Uthi nje elokhu ethi phela nawe player lo ngiyabo ezemthethise emdlikizise emuthi ethi phela ngikwazi ukulala nesidumbu nje yabo. Uthi yo ngivedane ngikhale yezwa. Uthi ngikhale. Uthi bengikhala vedane ethi phuma futhi kuphuma la endlini yami. Uthi ngaphuma mfethu yezwa. Uthi ngaphuma ufana wavala icapha because wayebona ukuthi angibhayi ngempela futhi angifuni futhi ngiyakhala. Vele wathi phuma la endlini yami phuma. Uthi ugeli ngaphuma yezwa. Uthi ngalala phambi komnyango wale complex yala because at least yona it was secured yabo. Uthi ngayilala phambi kwalowo mnyango lo kwaze kwasa. Uthi mase kusile wababuya bafika ngempela ekuseni sebezongilanda. Uthi alendlela ukuthi akaze ngikhulume nabo kwangavumi. Uthi aze ngikhulume nalowo geli ngakusasa sefile sizongilanda wafika wathi ya ngathi ya. Uthi kwalomfana aze sahambe salele nje engakavuki. Uthi bafike ekuseni ngovivi ngoba ngamtshekela singicela sheshe efika ngisendele imessage. Uthi ngangasho ukuthi ngilele phandle. Uthi yo walentuza. Uthi wafika mefika bangithatha bahamba basise ekhaya. Uthi into engangikhala angihambe ngikhala indlela yonke. Ngisho kungibuza ukuthi kwenzakaleni ugela akahlangani. Ngisho ukuxolisa ugeli akahlangani. Isikuze kube namhlanje akaze ngize ekhulume ngale yanto naye akaze ekhuluma ngale yanto. Uthi nje friendship yethu yaphela lapho. Uthi hey ngaqhubeka ngafunda ngalungisa impilo yami. Uthi ugeli mungambona manje. Uthi mungambona manje. Uthi ngize ngisho ngisazi inyembezi zami lengane yangihlukumeza le. Uthi ngakhala ubusuku bonke ngilele phandle ngigodolani. Hey guys abangani